Hello everyone, welcome to Bambatha Mancuza TV. I'm here to update you ngokuzokwenzeka next week kwi-SETA kusukela ngoMsombuluko mhla ka-11 August 2025 kuya ngoLwesihlanu mhla ka-15 August 2025. Okay, ngoMsombuluko mhla ka-11 August 2025 uNolitha uzoyinqaba i-bail ngalana uchuma uzoncinga uma wakhe uNomsa ukuthi adrophe ama-charges against uNolitha. Bathe bengalindele umama Rebecca wafunela uNolitha usizo. Ngolwesibili mhla ka-12 August 2025 uNolitha uzotshela amaphoyisa ngalana ukuthi umama Rebecca uyena wahlela ngokufa kukaKhaya kanti akabuzanga elangeni umama Rebecca uzoyikhipha kuyo yonke loyo nto. Uma kaChuma uNomsa uzoxosha uChuma emzini wakaSokhulu, uRebecca yena uzobhekana nensomansomane. NgoLwesithathu mhla ka-13 August 2025 uNomsa ufuna noRebecca angene ejele. uBulelani uzongenelwa izigebengu emzini wakhe ngapha amaphoyisa kaNka azohlela ukuphesha zonke izinto ezintshontshiwe. NgoLwesine mhla ka-14 August 2025 uThenjiwe uzonika uma wakhe ubufakazi bokuthi uRebecca uyabandakanyeka ngokwenzeka kuKhaya kodwa uma wakhe uzongakukholwa lokho. uNolitha uzotshela umama Nomsa ukuthi uChuma uyabandakanyeka ekufeni kukaJobe. NgoLwesihlanu mhla ka-15 August 2025 uNolitha ukhipha imfihlo kaChuma kuma wakhe ebe engekho awe ukuthi uChuma ngalana uzama ukuthi amkhiphe ejele. uChuma utshontsha idokodo likaNolitha ashintshe yonke into. Ngebamba lana ungakhohlwa ukucindezela notification bell nokusubscribe noma ushiye umbono wakho. Bye.